Welcome to Pirates Fans TV. We just beat Durban City 2-1. I'm with Mbesuma to analyze the game. Mbesuma, Ukraine fethu. Shofere ukhanini mara. Sharp. Mocha. No yabona game yafanda yabona nyayizwe ngwenya zithi yabona ukhoshi yabona ukuthi ukhawathela phala lapha ngithola. But Fandakha yabona into engisho mina ngiyamthemba ukhoshi. Ukhoshi uyayazi lento yenza abafethu. Yabona ukuthi yabona le ntwana zonke ezingenayo outtime ziyayiprove ukuthi njani isifuna igame outtime. Yabona yabona namhlanje well done to uSiyema noMbatha. Badlalile outtime Fandakha. Badlalile, that's the only players engibabonayo ukuthi njani bagemile Fandakha. Mina ngisoli lutho outtime. Yabona le team lesigodini outtime. iM10 yethu soyithatha. Ayikho into ukuthi iya kumakhelwane. Khohla outtime. Akuna namthuthu uyathatha iM10 outtime. Ulamthuthu akathathi lutho outtime. Ngiyasho Fandakha, Khutman ngongifakazela ukuthi Fandakha ngiyasho ukuthi iM10 sayithatha kwesi 5 times. Anthola. Akunjalo. Ulamthuthu behlupheka la season sazocontinue nokuhlupheka. Via outtime. Ngiyasho ukuthi hayi mina yabona ukhoshi ngiyamfrustana ukuthi mayifaka intwana ezincane lapha. Yabona namhlanje yabona ukuthi namafans akhalile makuthi yabo apolice makaphuma. Yabona of course yabe naye yabona ebebheka into esingayibonanga outtime yabona. So thina asibekeni iloko ama results ethu kuba nikukhoshi. Ukhoshi liyana lokho outtime ithembe wena. Le ntwana ezincane lezi udanseni yayibambi out yabona manje sabamba yini umoya le ukuthi njani yajika lapha nesent yabona ukuthi yabona thina mele support ama players outtime hayi ukuthi criticize ama players ukuthi uba nombothuma kanjani no outtime le ntwana lena nayo inida thina ukuthi sibayike umoya ukuthi njani ibe mnandi outtime. So once ukuthi thina saqala ukuthi Mbuthuma ungayenzi ring outtime yabona ukuthi nayo uyakhuthazeka. Yeah, yangibamba outtime. So each and every player lana from DDC ibalulekile outtime. Ayekho umfana omncane lana outtime. Yonke sibamba umoya ewana outtime. So mina ngigxeka umuntu outtime ukhoshi uyayazi lento iM10 sayibamba. Yazi uthini ngithi ngikhuluma nami. Ngithi Fandakha ubamba amagama ama outtime. Ngithi Fandakha ngiyasho akuna lamthuthu ozothatha iM10. Thina soyithatha 5 times. Exactly. After lapho sayibamba ngithi outtime. Iyaphinda futhi itizana kabusha. Yes, mfowethu akuna umuntu ozothatha yabona la khohla lento yabuthi Paris Justin em outtime. Yazi le ngwenya le yangikwatisa outtime. Intwana lena Yazi uthi Awubonile namhlanje ukuthi it's not just a name. no yazi uthi le ntwana is respect. Cabanga ukuthi siphethe ukhulumana kanjani. Intwana kumele njani ifunde kuthina outtime. Thina yithe siphethe idisk lemzansi la. And manje yabona each and every team esizogaya yona manje ku-M10 siyashaya outtime. Ayikho team manje esezingeni elinjani elibamba kuthina outtime. Each and every team ezogaya thina sayibamba outtime. Ngiyabonga outtime na kanjani ukhulumani lami le na kanjani ube grand ukhulumani nawe. Thank you. Thank you. Once and always. Yayibamba. Once and always.